Mangizizwa ngikhathele, umoya uphansi ngidangele. Wena uyakwazi ukuletha ismile ebusweni bami, jabulisa inhliziyo yami kube mnandi. Kahle kahle uyintokozo kimi, ubona wena usuku oluhle kimi. Wentombi enhle, cela uhlale nami sibophe ifindo upheleliswe konke wesandla sami. Well done. So, Paul Sondele now shoot a nice. This is first prize. The prize money of 500. Ishegel got 500. Is that in Bawe? Very face right? Lift your head. Smile. Okay, lift up your head. Right? Bege pambili. Dominga vela ngemali. Bege pambili. Bege pambili. Again, bege pambili. Don't move. Number 3 way to simshali from Akulu Uzuke. No, there's no prize money, sorry. My, that is for A. There's no prize money for B. It's just bronze and chess set. Silver and chess set. Gold, trophy and chess set for first prize. Okay, so Zuke Luleke, Aswangela actually bronze. Elependulo was very close to top 3. Well done. Abelandela Uzondi
Minenhle noma ubhala umenenhle kodwa ngathi uminenhle. Zondi minenhle Gagasha ngathi uminenhle akena umenenhle uminenhle. Okay, right, bese sibiza top 3 ka A ka B section. Top 3 ka B section uthola bronze, silver and gold. And number 1 uthola gold plus the trophy. And they all get prize. Kwanele Thobani ngibiza top 10 we section B. Uthola chess set each. You get a chess set each. So come forward as ngibiza.
Bosa. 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 Washa. Washa. Hey, sa. Washa. Washa. Yes, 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 yes. Yes. Esibukayo ukuthi enye ingasebenza ngoba hayi ukuthi ayikho into eyenziwayo. Uhulumeni ziningi indlela azenzayo. Kodwa sikubukile ukuthi kukhona lapha kushoda khona. Kufanele ukuthi ngempela umphakathi namaphoyisa kube khona lokho ukuthi ubumbano masikhuluma ngobumbano ngempela okuyilona kube ubumbano lapho khona kuzoba nento ezobahlanganisa ebonakalayo yini ke egqamile into egqamile iwona ama-sports iwona enza i-unit imidlalo ihlanganisa amaphoyisa abantu ekuhlaleni siyazi isikhathi esikusona eSouth Africa sinzima now to bring people together ngokwama-sports kwenza babe focus empilweni sibonga nakumaxhasi nabagqugquzeli abasenzi basibe kule ndawo mhlawumbe namaphoyisa amateam asuka konkandla kude ezifana north yase-KZN together nabantu abanganga amaphoyisa ne-communities i-netball elapha sinabo abagijimi abazorepresenta amaklabhu wabo sebebonga-ke nama-sponsors njengoba you can see ukuthi nginawo ama-medal lapha wonke umuntu ebeparticipatile unawo ama-medal and nama-prize giving esiwanikezile kulo mdlalo siyayithanda kakhulu ukugqugquzela kulusha ukuthi lube khona next time siza lapho uphume bonke ngokuphelele kwabo sibonga kakhulu. Up when I fall, full of mess, then I ball. Without your love, can I show? Yabonga mina ngiphelele amandla, yabonga mina ngiphelele moya, ngibonga wena unika amandla. Everything will be okay. Be okay, we'll be okay. Everything will be alright. Alright. Be alright, we'll be alright. Everything will be okay. We'll be okay. We'll be okay. We'll be okay. Everything will be alright. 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 We'll be up when I fall, full of mess, then I ball. Without your love, can I show? Yabonga mina ngiphelele amandla, yabonga mina ngiphelele moya, ngibonga wena unika amandla. Everything will be okay. Be okay, we'll be okay. Everything